Jam. Nguluri ngenalo mntana phela. Shit. Guys Katinyana, ne? Okay. Yeah, now. Remind me his name. Move. Oh my God. Like I'm shy. Okay. Hello. Happy Jam. I'm sorry, Jayam. Hayi. Shaya kwa baba Jayamish. Simali sakhe singishaya ngaphakathi nje No. Manje ungamtsheli leyo nto leyo wena ukhuluma nami. Uthini lo? Akakhulumi. Mara akakhulumi nawe nje. Cha before ukhuluma naye. Hayi kamnasayo nje. Uyasingile? Yeah. Mara uyaqava ukushela? Yeah. Usho? Sure. A few moments later. Amu, uze. Ngibambele yi. Bamba. Horena, Uruti Village, Loanama. Go press subscribe more, man. Hey man, say man, it's your boy. Kopanusha aka Kofi City saying the killer of the hate. If you give me beef, I'll probably give you a steak. You can call me Mr. No. Hey, at all. Alright, today guys we are shooting testing Kwababa. We're in the hood. Again, part 2. Nantela guys, I've asked you to give me like 1k likes, but we're on a road to 1k likes. So if you haven't seen the previous video, make sure you hit the thumbs up, like the video, comment, share and subscribe. But we did great guys, the numbers are, yeah, they are going. So yeah, so I'm going to show you who I am here with and my cameraman, you know. So stay tuned, like the live, share, comment. Let's get into it. Hey man, say man, it's your boy Kopanusha aka Kopi City saying the killer of the hate. If you give me beef, I'll probably give you a steak. You can call me Mr. No. Hate at all. Alright guys, so today I'm not alone. I'm shooting a testing Kwababa. We're in the hood again. So guys, please drop us over my 500 likes. Let me introduce someone who I'm here with. Okay, so today we are here with Amulu. Amu what? Oh, Amulu. Your Instagram? Amuhelang Pel. Okay guys, we come to we're free, collect. So guys, make sure you like the video, comment, share, and subscribe. Danko. No ban. Yeah, ngicula ukhuphula ivoice moringa ne. Sure. So yeah, ngicula ukukubuza ubani igama lika Mandela? Nelson. Isibongo Mandela. Okay. So 2 plus 10 It's 12. minus 2 It's 10. minus 10. It's 0. Okay, hi. Le smart le. So when I feel we are spam stock. I should never spam marai. Yeah. No one's up in. Oh no, sing it. Yeah. Mara yaqava ukushela. Yeah. Usho? Sure. A few moments later. Amu, uze. Ngibambele yi. Bamba. Ayi. Ringa ke naye. Hello. Shabwena. Volume ne khuphula volume. Khuphula ivoice akuya. Uqala ngokungibona. Phendulele kamereni. Yeah, ilokuthi Efonini. thina ngicela ukubona mina ngavele ngismile man. You are slow learner. Fucking idiot. Ha, Yeah. njani? Ngazi ngithini ngichaza. Hi. Okay, hamba kanjani? Khambani. I next. Uthini? Uthi ugcwele ngami. Wena uthini? Hawu, aqala nokungibona. Okay, so when ufila kanjani ngale conversation uyakwazi ukushare? Because then ngimuthe uyakwazi. Uyazama. Okay, afere bitch am. Manje uyitholile inamba? Thola nganix. Akuna stress athi lakhe ne.
Sure. Hey man, today I'm not alone. I'm here with Nobani. Kule. Nukule kwava. Wala inhlaba ATV. Oh, Ploma yenhlaba. Yeah, Ploma. Okay, so njami ngifuna ukukubuza ukuthi ubani igama la kaMandela? Nelson Mandela. Okay, isibongo sakhe Mandela. Mandela. Okay. 2 plus 10. 12. Okay, 12 plus 2. 10. Yeah? Yeah? 12 plus 2. Yeah. 14. Okay, 14 minus 10. 2. 4. Okay, minus 4. 0. Okay, sharp. So ngifuna ukukubuza Mpintshana uyacaba ukumokola? Yeah, ngiyacaba. Usho? Sure. Ukomokola before uyajola vele Yeah, manje. ngiyajola vele Oh. mina. Untswemu. Yeah, mina. Okay, ngicela ungibambele i-arm. Ngicela uze. Ngicela uringe naye ne. Ngibonise ukuthi ngiyakwazi ukushare. Hello. Hello. Sha. Sharp. Kula ma voice ne. Okay. Sacela igama. Wena. Hayi mina lami ngikhulile. Ngicaba mfethu muhle kanjani. Ngiyabonga. Muhle njengelanga liphuma cha. Yazi mfethu ngikuhle bakho mfethu. Ngathi mfethu yabona like ama chips like marashe like yabona special yabona. Ngicaba mfethu pure la. Ngicaba mfethu ma first time. Muhle nje noma uvuka nje uqeda. Okay. Yabona. Nje mfethu. Mina. Angivumi. Awuvumi kanjani? So ngifanise nama-Russian nani. Hayi like yabona like yabona special. Hayi. Ukota vele lena man. Last night. Ngifanisa nokota. Hayi ukuthi like kufanisa like nekota yabo. Mm. Hayi like yabo ama-Russian like cheese yabo. Pure love. Mm. 1 plus 1. 1 plus 1 is 2. Sina last spender. C2. Ngempela ke sibithu. Manje ujola no-get your boy Zaka for sure The type of guy ongakazi ujole nayo before Okay Hamba kanjani? Ngiyalunga. Mfethu uthakavumi. Uthakavumi. Afeli, why ungavumi? Yawo, sekafake amakota nani. Ufaka amakota kanjani? Amakota kanjani? Like yabona ama-Russian special yabo. Oh, into ezimnandi. Into ezimnandi. Okay. Manje wena uvumi. Yawo. Akuka stress Mpintshana ngiyabonga man. Konje uthe ubani? Ngikule. Bakuthola kanjani ke kuma social? Kuma-social Mr. Sikabopha. Mr. Sikabopha na Instagram. Yeah, Instagram na. Ubani? Nakhona ngu-Mr. Sikabopha. Thank you. Cameraman, I'm back again and I'm here with Savage. Okay. Ama social media utholakala kuphi? Facebook. Everywhere. Yeah, ngobani? Username yakho? Savage. Okay, Savage. Okay, so ngifuna ukukubuza ubani igama la kaMandela? Mandela ndoda. Igama lakhe. Yo, nothi Mandela. Okay, isibongo sakhe? Nelson. You are no learner Fucking idiot Okay, 10 plus 12. 10 plus 12. 22 ndoda. Okay, minus 2. 20 ne? Yeah. Okay, very. So ngicela ukukubuza Mpintshana uyajola? Phela ngeke uphendule ama question kahle so ungabambi ndoda. Nje amangijoli nje. Awujoli uyakwazi ukumokola kodwa. Angkhoni Mpintshana. Hayi, ukhona kanjani? Okay, ngicozeni. Ngibambele la. Ringa naye. Ubone. Hello. Hello. Njani? Ngishaphi wena? Sharp nami. Ubani kama? Wena. Ngisiya. Eish. Ringa naye, khuluma naye. Hayi ngiyasaba. Wow. Muhle kakhulu nje ngiyabona lelanga lenza kancane kodwa uyangiphandla yena nje ngobuhle bakhe. You keep talking man And you shut the fuck up Eish. Happy jump. I'm sorry nje yami. Hayi. Shaya kwa baba nje yami.
Smell sakhe singishaya ngaphakathi njengelo stand. Manje wawungamtsheli leyo nto leyo wena ukhuluma nabo. Uthini? Akakhulumi. Mara akakhulumi nawe nje. Cha before ukhuluma naye. Hayi ngisaba nje. Uyasaba? Sawa. Ya Feri siyabonga isikhathi sakho. Hey man, it's your boy Kopano Shy and I'm here waiting nobani. Never Wakuphi? was a K1 Okay, so mpitha mani ngifuna ukukubuza uwenzani? in life. Yeah. Mina nje ngisho into kuningi yabo. Yeah. Sebenza sathesha Sure. sekukhuphukile yabo. Yeah, shaya vocal. Yeah, vele ama vocalist sipokubani yabo. Okay, atako mpitha so man ngifuna ukukubuza man uyababamba abo girl? Oh. Shit. Yababamba. It's been a long time like It's been a long time. Oh like umnandi ngamagama. Yeah. Okay, hayi. Amu ngicela uze. Bamba la mpintsham. Ngicela uringena lo mntana phela. Shit. Guys khathinyana ne. Okay. Yeah, now. Remind me his name. Mbu. Oh my god. Like I'm shy. Okay. Hello. So, njani? Ngiyaphila njani? Hayi nami ngiyaphila. Angeke amangoneho because bengisafanele ukukwazi. Yo. So I owe you a rose for the path to take, yabo. And I wanna go deep inside you like I'm trying to find a missing key. Singisho nobaba uyakhala endlini inkomo zivela amanyala yabo. Yeah, into engithila yona ngifisa ngathi ungaba uNkulunkulu wami ngithanda zoba. One of those things yabo. But I'm a patient guy. Okwama ngisakhalela ukukwazi yabo. Sisicabanga. Like isikhohle yabo lama concert mina ngizithandela wena like for real. Yabo. Give me a high five. Masiyazana kanjani? Alright. Let me give you a rose for every path to take. Indaba yabona ngale ndawo esikuyo ish. Yabo, ayikukrena. Maka there's a rose for you. And it suits you a lot. Sure. Uthanda ile. Hamba kanjani? Uma kanjani? Osesevi. Ngaxolisa. Hey man, it's your boy Kopano Shy nginobani vandag? Ngonotshegofatso your boy Tshegofatso fana. Okay, uphuma va? Ngila inhlapho. La inhlapho. Kuma social media bakuthola va? Ku IG na ku Facebook. Ngobani? Ngoyo boy Tshegofatso. Okay, danko. So njami ngifuna ukukubuza ukuthi man ubani igama lika Mandela? Lihlahla. Lihlahla Feri. Ngifuna ukukubuza ukuthi mangathi 10 + 2 - 2 izingaki? 10 + 2 - 2 is 10. Okay, hayi danko. So mpitha ngifuna ukubuza man isitoko yasibamba wena. Hayi kangako awuthi. Hayi kangako mari uyakhona ukuringa nomntana. Ya ngingakwazi. Ungakwazi. Amunce usondele. Bamba la mpitha uringa naye ke ne. Hello. Ngiyabona. Angishabi sana. Njoba nosolukhule libitso laka. Rata makwausa. Thank you. Ke Dintho tse paya akuno di ringa pela camera. But then ka ba buang re ngolong re qete kamera tsona di camera. Why? Because of akuno bua. It's okay. Ke tshaba. There's nothing much ke tshabang ne do go se ke tsa the viewers. It's ka bo bona, it's ka bo production tse ding tse tsweleng. Oh, okay. Get into. Okay, tsabu kare. Mara paten tabeng la license lona. Ke tsebe teng tlo tshola jwa because of le phone lona itim so go blo ringa dintso tse paya outfits. Okay. Kopi. Okay, kuyalunga. Khamba kanjani? Uthi khamba kahle. Okay, nikhulume kahle.
manje utheni ugele? Akafuna ukukhuluma la. Oh awufuna ukuwhy? Uma uzokhulumela indabeni ePaul sami ifuna icimile. Okay, hayi ngiyakuzwa. Afere ngiyabonga mpintshami ne. Ngiyabonga ngesikhathi sakho, thank you.